Ngangingazi. Ngangingazi ukuthi angazi. Ngizibona ngingowaziyo kepha ngingaboni. Angazi ukuthi ngangazini kanti. Kepha sekusa ngokunye manje kimi. Impela ngangingazi ukuthi angazi. Ngangithandeka ngethembisa futhi ngimuhle. Ngimuhle okwembali yasendle eqhakaza ebusika. Ubusika obungenamvula nampilo. Impilo yezitshalo zasendle kanye nemvelo. Imvelo le efadabalayo ebusika ngokweswela amanzi. Amanzi okuphila amtoti nahlanzekileyo. Awu kuyacaca. Ngangisogwadule olungayiwa. Kepha inhlansi yethemba yayikhona. Kwakubuhlungu umame engivusa nsukuzasa. Enginqamulisa amaphupho ami amnandi. Ngenhliziyo ngangimusho ngayo yonke inhlobo yenhlamba. Inhlamba eyayihambisana nokudideka nokubalisa. Ethi mangihambe ngiyozingela isinkwa sami sokuphila. Ethi siyakuba ngesami ngedwa ngiyofa naso. Ethi singukhiye wokuvula yonke iminyango. Iminyango yengomuso nempilo engcono. Ngabona ontanga bekhazimula. Bekhazimula ubucwebe bezimali ezishisiwe. Ngabona ontanga beqonyiwe. Beqonywe izintombi ezinhle. Ezinhle okwelanga liphuma empumalanga. Ophumalanga sikothe uqobo lwabo. Abahleka ngothotho lwamazinyo. Abasikhumba sabo sibushelelezi kuhle kwesomntwana awungaxhopheka. Ngabuza umtapo wezinyosi bangilayela nganikela khona. Ngazifica zinoju zinonile zimhlophe zithe qwa. Ngafike ngashaya isentwala ngafinya ngendololwane. Laqala langangefindo letshali ikhala likathisha. Kwaqala kwangibambezela ukufundana nemiqingo yezincwadi. Umame wathetha waze wakhihliza amagwebu. Lajoqa izwi kimi ngamphendula wangithela ngezinyembezi. Ekhala ngozinyo bulala wakhe, ekhala ngethemba lakhe lokugcina kwazise phela waba ngumfelokazi egcagcile ngakho kodwa nje. Nginamaphuphu amathathu abheke mina. Onina bangifaka isondlo sasenkantolo ngisasebenza. Namuhla angisebenzi ngiphila ngempesheni kamama. Isondlo ngingasithathaphi ngiyiphuphu kwamina. Igama lobunja alisangithusi nakancane. Kahle kahle selifana negama lami lesibili. Ngiyafisa ukondla izingane zami. Amandla awavumi mafishane wona. Nasesitokisini ngangiphusha inombolo. Iminyaka emihlanu ngangiyinkosi kubusa mina. Yamkhumbula umame engithela ngemvula yezinyembezi. Izinyembezi ezaziphophoza ziyezoshaya esifubeni. Lesi sifuba engangicamela kuso ngisancela sase siphenduke ithantala nesiziba sezinyembezi. Engangeke nami ngibuyele kulo ube kuthiwa ngangabuyela emntwaneni ngiphinde ngicele futhi. Kepha akazange aphele amandla wayefika njalo ukuzombona. Angiqasheki ngenxa yendlela zami zobumnyama. Angiqasheki ngenxa yokungabi nasicucu. Ontanga yethu sebeshayela phezulu ngezabo. Nami ngangishayela phezulu befunda. Befunda ngokuzikhandla bengalali. Bengalali ubusuku nemini nezimpelasonto. Umsebenzi wesikole benza ukwethembeka. Inyama yembuzi bengayidli ibanukela kabi. Okwakubanukela kabi kwakuyiphunga elimnandi kimi. Kanti angibuzange elangeni lona elibona nkalo zonke. Kwakubumnandi besikhashana obedlulayo. Ngiyawakhumbula amawindi engawephula ngibukisa. Ngiyazikhumbula iziphondo engazivula othangweni ngeqa ngifohla. Ngiyawakhumbula amatafula okubhalela engangihamba phezu kwawo ngezinyawo. Abesimame engangibaqomisa ngenkani bengathandi. Nothisha engangibagolozela ngiyabakhumbula. Iqiniso ngangilazi kepha ngazikhethela okwami. Okwami okwakujabulisa inhliziyo yami nontanga yethu. Ontanga yethu esasihamba nabo singamaqhawe obumnyama. Iningi labo lisavalelwe. Abanye basala empini. Ubuhlungu engibuzwa uma ngabe ngihlangana nabazali babo bungidabula inhliziyo kuye kuyoshayana nasezibilini. Ukube ngalalela umame nothisha omkhulu nomfundisi enkonzweni, ngabe basawadla anhlamvana basaphonsa nombalane. Pho-ke akubuyelwa mumva kungemgqiqo. Nesikhathi ukube siyahlehla ngabe ngiyasihlehlisa. Indlela yaziwa ngumhambi wayo, nezithelo zayo uzivuna eyedwa. Okubuhlungu ukuthi uzidla nabaningi. Abanye bazoyizwa njengensumansumane lenkulumo. Abamkantshubomvu bazongizwa bayigweme lempilo. Akudlali ukukhangeza upondo wesinkwa ezihambini usuku nosuku. Akudlali ukufukuza lina libalele maqede uhole uzuka. Akunsangu ukwehlulwa ukondla izingane zakho uzizala. Akunsangu ukondliwa isalukazi uyinsizwa ukhulile ungangama. Umama wayenephupho lokondliwa yimi egugeni kwakhe. Kepha namuhla ngibanga naye imali yempesheni le okungeyakhe. Nginamahloni ukuhlangana nothisha owayengifundisa. Amazwi akhe ayefana namanzi emhlane wedada kimi. Ngangiyisithulu kepha nginezindlebe ngizwa. Ngangiyimpumputhe kepha nginamehlo ngibona. Mabili amazwi engicela ukukushiya nawo namuhla ukuze ungazitholi sewugaxela ogibeni lwagaxelisa mina. Elokuqala lithi inkonyane ikhethwa kusakhanya. Ngizwe kahle. Inkonyane ikhethwa kusakhanya. Elesibili ngelika Solomoni elithi kukhona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kanti isiphetho sayo singukufa. Cashunwe encwadini yeZakha 14 verse 12.